Siqhubeka njalo yamaqala namhlanje phathele good stuff, the best stuff ever. Amafutha wonke sinawo, this is the most of the best stuff. I highly advise ukuthi ungahlali nganale 3 le. This 3 is the best of the best. Wonke amafutha akhandwa umkhulu bezitha inyanga yamacala. Khandwa mina la ngezami izandla. Mina umkhulu bezitha inyanga yamacala. Ngithi kuwe yamacala solutions oils. This 3 is the best of the best. Lalela ke lo ubheka mina ngedwa. Uma ngabe unendoda ufuna ubheka wena wedwa. Uma ngabe unentombi ufuna ubheka wena wedwa. Uma ngabe unengane uyayibanga noyise noma uyayibanga nomamoya ufuna ubheka wena wedwa. Uma ngabe unomqashi ufuna ubheka wena wedwa. Ukuthi yonke into enhle emsebenzini ifikele phezulu kwakho. Abaqashi bakho bakubona bakrecognize. Kubuhlungu sebenza 10 years kodwa na promotion. Unonyaka ubone promotion ubona ukuthi abaphathi bakho bayakubona ungasebenzi kanzima ube loyal usenomphathi wakho kodwa angakuboni kubuka abanye abantu bazongena emva kwakho ubheka mina ngedwa no akena uthando kuphela uyangena emsebenzini uyangena ethandweni uyangena emalini uyangena enganeni ungena konke ufuna ukuthi ubheke lalela ke ukutshele ngalo ubheka mina ngedwa lo njengoba ubhaliwe umntana sekhaya uyawuthatha ugcobise kodwa mawugcobisa uma phezulu kwemali emhlophe manje mhlophe ke 1 rand or 2 rand uma phezulu kwayo ukhulula benqunu ugeza ucele kodwa ugeza use this oil as ilotion yakho uyigcobisa kodwa uma phezulu kwemali emhlophe uyikhulumise angeke lo nyakihle engakuthandi uma ngabe ngazithenga amagozisi ngale langa ligcobisa ngalibheka mina ngedwa izofika neimbali ubheka mina ngedwa lo wenzola kuyihlahla lekhalukeni kuthanda umuntu yakho lefona mayifuna ithenge kuphela baby ngicela sengize me 10 rand for lokho bayifona lo yayithi baby sengiyavuka baby sengiyalala baby ukukhumbulile ubheka mina ngoba umsebenzi mangabe uyamthanda Nkosi yami kodwa kuyo yonke into ofuna ukuthi ibuke if you need attention about something best of the best ubheka mina ngedwa yamaqala solutions 10 rand into zakuziqonda size nalo kusompukana ayeke lo uyashelisana ke lo mangabe ushela uyintombi bazokushela hure bazokugijimisa hure uzoshela usuku nemini insizwa zosponsa ukuhle ozesizibona uju mangabe uyitsizwa intombi ziyokubanga uyoba uthibanga ngapha nangapha uyoba isikeli sabafazi uswahla lensizwa isoka lamanyana madoda umuntu makavuna bese kuphuka ugesi asakhuluma isintombi kule smile ngathi smile impukane le yenza ukuthi udonse intombi mangabe utsizwa udonse insizwa mangabe untombi udonse futhi nemali mangabe usomabhizinisi impukane phela iya yonke indawo la kunokudla khona la kunephunga khona mangabe iphunga elibi noma iphunga elihle impukane uyayithola ngakho ke namfutha la wasiwakhande ngalendlela ukuthi yonke into onozoyibiza la lesiyenzeka lalela ke mangabe ufuna uqondo sibese ukuthi uyigcobise emzimbeni uma ngabe ufuna uqondo mangabe ufuna ukushelwa awushelwa nhlobo gcobise emashiyeni nasemva kwendlebe kuze mawuza so umfana makubhekile angasasosebehle kuwe avela smile akhamukele akodwa kusaba le ntombi yakhe hayi Nkosi yami isitila ke basikhi boss uma ubhekele futhi umfana makubukile noma kuneshwaba abone izinqa singekho athi yo ame yokushela akuthanda akukhalukele lokhu yakulekelela kakhulu abantu bakithi kuyo yonke into yothando kuyo yonke into yemali ufuna bakubuke bese bayaziphonsa kuwena uzokhetha umthandane size la mafutha wemali ke lawo lawa kusokushela lawa kusuwo ukuthando lawa uma ngabe indoda yakho ayikuphi imali indoda yakho ayikuphi imali namafutha umsebenzini wakho uyasebenza kodwa imali ayihlali ngamafutha unebusiness alahambi kahle ngendlela othanda ngayo namafutha you can't reach your monthly weekly daily targets namafutha awemali lamafutha lawa uyawasebenzisa ukuthi imali ihlale kuwena imali ize kuwena ngazindlela ezahlukahlukene konke lokho nje bakubhale abantu bakithi ukukhanda eyamacala solutions ukuyimina lemkhonde bese therefore mali ngafutha wamani ngibe namfutha wami kodwa yabona lo 3 lo ngiyabheja ngayo ngo10 rand indoda yakho izokupha imali ngo10 rand uzoqona kunenushebe shela nje kodwa unantombi nge10 rand uzoqona ngo10 rand uzokulotsholwe Nkosi
abantwana ba-confuse sasa abantu beJozi sasa bona uJoseph ibe abantwana babo nomalume eyi-1 ushade usehlele down ubuva ombuze kwingozi ulahleke namafutha ngiyawathenga ngagarantiya konke uhlobo lebhizinisi oliyenza uyadayisa emgaqweni udayisa amaplate unekhawashi unesaluni ungahlona namafutha lawo imali mayihlala imali ibonakala mina ngithi uhlupheka uyaziyenza ohluthu uyaziyenza awuzazi inyathelo namagqatho umuntu awathatha ukuze aphumelele ngakho-ke uma ngabe uzogxeka asazi uphumeliswa yini mina ngithi ngo-10 rand wakho ungawubuyela 100,000 ngalamafutha lawo and ngokusho lokho Phawuliso yabaqala seyidilika ithi ukhumbuze inkinga nasixazululo ukuthi benkinga kusho ukuthi khona amafutha uyamacala solutions azoceda inkinga yakho.